Futhi ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke iy'ndawo la kuzofuneka khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi yoHeart. Noma uqala ngile channel qinisekisa ucindezela subscribe uzola zonke izinto engiyiphosta kuyona-ke le channel. Iphalamende libhalele uJabulani Khumalo incwadi egcizelela ukuxoshwa kwakhe eqenjini lomkhonto wesizwe. Ngemva kokuthi lithole incwadi yokuxoshwa kwakhe, le ncwadi kubika ukuthi ifike ephalamende ngomhla ka-4 kuJuni, kanti nenqubo yangaphakathi eqenjini yokumkhipha ohlwini lwamalungu eqembu azoya ephalamende yenzeke ngendlela. Umkhonto wesizwe noma-ke i-MK isilihoxisile igama lakhe emagameni-ke abathunyelwe-ke ephalamende noma-ke kumalungu ayo-ke umkhonto wesizwe. Fisa ukuthi izuvo lwakho nombono ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba. Hlangana lapha kwi-comment section, wakhohlwa ucindezela usubscribe uzothola-ke zonke izinto esiyiphostayo kuyona-ke le channel. Iyona-ke incwadi le evela-ke ephalamende.